Siphinde simbingelele futhi ngaphansi kwe-MNTV channel lonibingelelayo umsizi Ntshangase. Namhlanje sokhuluma ngensizwa esiyazi sonke lapha emculweni kaMaskandi ngenqalabutho ngenkosi yoMaskandi kweze Red Nation. Sizokhuluma ngeGcokama Elisha. Namhlanje sifisa ukwazi ukuthi kahle kahle lingubani iGcokama futhi iGcokama livelaphi. Igama lami ngumthandeni ngokaManqele endaweni yaseMdletsheni eHluhluwe emfanela isigodi. Siphinde futhi sesizwile iGcokama libekela ukuthi lubani. Sophinde sicheke futhi ukuthi sizwe ukuthi kahle kahle uGcokama beGcokama Elisha buyinto esukaphi kahle kahle noma into esuka nje ngoba selumculi lase lisuka lithi hayi sengiGcokama ke manje. Ake sizwele ngokuphawula kokuGcokama balo ukuthi busukaphi uGcokama beGcokama. Ya uGcokama ngasho ukuthi mhlambe into esuka kubaba ngoba ubaba beGcokama into esuka kubazali nomama nje ukuthi ngoba ke angazi ukuthi umuntu wesifazane kuyakuthiweni mayithanda nomama unjalo nobaba benjalo nje uGcokama into nje ngicathi ngazalwa nayo uvele ngaphuma nayo uvele eswini sikamalo. Siphinde futhi sibuze siphinde sizwele futhi uPaula waliphalela lona iGcokama ukuthi uthando lomculo weGcokama Elisha usukaphi. Sizwele futhi lizikhulumela ngoba angithandi ukuzwa ngabantu lokubeshe lokhu nalokho. Ke sizwe nje uthando lomculo weGcokama Elisha ukuthi usukaphi. Awasho ukuthi ucula nje lokho ngeqala shuthi ngimncane kodwa ke bengicula ucothoza esikoleni. Okunye futhi engithanda ukuthi sikubheke ukuthi iGcokama ngempilo yalo yangasese lizizwa kanjani nanokuthi impilo yalo yangasese ikanjani liphinde livezele abantu futhi ukuthi luwumuntu okanjani iGcokama ngoba kudume kakhulu ukuthi iGcokama luwumuntu oyitshelayo, umuntu ovala amawindi mayehlangana nabantu, umuntu ongafundi ukuhlangana nabantu, umuntu oyitshelayo. Ngesizwe ngalo ukuthi lingayiveza kanjani kubantu beGcokama Elisha. Kubalekile ukuthi ngiveze impilo engaliya ekufihlakaleni ningayazi nina abafowethu ukuthi cha iGcokama yebo futhi ngijabule ngokuba iGcokama ngalesimo uNkulunkulu angamela sona ngijabule. Kodwa zikhona izingqinamba engibhekana nazo nami njengomuntu. Okumele nikwazi mhlambe okufihlekile beningakwazi ukuthi empeleni kumnandi ukuba iGcokama kodwa kumnandi ukuphila ukuba iGcokama. Impilo engiphilayo mina abafowethu inzima kakhulu. Omunye umuntu engasho noma yini mhlambe sokuyithanda ngaleso sikhathi ethi omunye ayi iGcokama leyitshela ethi omunye iGcokama alibathanda abantu ethi iGcokama aliphili nabantu kanti umuntu aka-understand impilo engiphilayo ukuthi inzima kangakanani. Bafowethu enganivezela khona namhlanje kuwukuthi bafowethu cha ngicela nazi ukuthi lolu dumo bafowethu enginalo nilibonayo alungisebenzeli mina nakancane. Ya khona kuba mnandi omunye umuntu mayibuka abantu bejabula begijima beza kimi ebona ukuthi mhlambe ecabanga omunye umuntu ukuthi hayi mhlambe kumnandi kuba iGcokama. Bafowethu ngithi ngidla phansi kwezihlahla lapho engicashe khona ngemoto kuvele kumubhazabhaza webhasi noma kuma amakhwanta ama-4 kwehla abantu begijima bejabuleke inkosi yami yabo. Futhi lokho singeke size sikuthini ngoba iyona nto vele ngiyidinga nami leyo ukuthi abantu bengisupporte bengithande. Kodwa ngangazi ukuthi ngizima ngalendlela ngoba angikwazi bafethu ukukhululeka nabantu umfowethu ukuthola ukuthi mfethu kunomuntu ngaleso sikhathi mina ngoba ngidonsa nzima kanje kunomuntu okhulumayo eceleni lapha akhuluma khona mhlambe nabangani bakhe mhlambe emashwaleni othi hey ngiyalizonda iGcokama ungizondela into engingayazi angimazi nakumazi lowo muntu mhlambe ungizondela ukuthi intombi yakhe yangifaka kwi-profile pic naleyo ntombi angiyazi akaze ngize ngiyibone kwazona intombi lezo bafowethu angikwazi ngisho ukweshela mina ngisho intombi ngiyithanda ngiqhamuka ngemoto ngicina imoto ngiyithi ukubrika nje kancane meke kuyakumemeza kakhulu leyo ntombi selinqamukile uthando njalo ngoba vele lo muntu lowo ke ngeke kusaba intombi usezoqoma iGcokama Elisha angeke saqoma umthandeni
kanti nami bafowethu ngumuntu omusha ngiphungelisha kusafanele ngiqonywe ngiganwe ngilobole ngivuse umuzi kababa. So angikwazi ukuvusa umuzi kababa bafowethu uma ngizothi noma ngihamba la ngihamba khona ngibona intombi ngithi ngiyayishela ikhombisa ukusheshe ibe sesimeni senjabulo le engisuke mina ngayibhekile. Ngiyafisa nami bafowethu ngengifise ukufaka ubunye ubuso ngihambe ngemfuleni noma ke ngishela intombi ingangivumi ngiyishele ngincenge izivume. Intombi eningabe mhlambe nje kwesinye isikhathi angiganiwe nje ngaze ningisole nithi hayi lensizwa leni sikwenze konke kodwa wayingakhali. Izinye zezizathu bafowethu zokuthi ngingagana ingoba bafowethu omakoti bami ngibadlula endleleni ngibabona ngenxa ukuthi basuke bejabule ngingabe ngisakuthola nethuba lokweshela. Akuyona impilo emnandi ke bafowethu leyo. Uma bafowethu ngilambila ngikwazi ukungena esitolo ngithenge okudliwayo noma ngihlale phansi lapho kudla khona abantu nami ngidle, ngoba kuzophazamiseka konke ukusebenza lokho abantu beshutha izithombe kuphenduka amatafula kuba nje yaya. So bafowethu ngiyafisa ngempela bafowethu nibazi lobumzima engiphila ngaphansi kwabo. Ngempela kumnandi ebusuku ngilali kufanele ngihlale ngicabanga amaqhinga ukuthi kusasa kusasa ngibajabulise ngana abalandeli bomculo wami abagcwele umhlaba wonke. Kufanele ngicabanga ukuthi yini engizoyenza entsha ngaso sonke isikhathi. Kufanele ngihlale ngicabangela leli gama kaMthandeni ukuthi liboshukela kanjani kubantu. Kuningi bafowethu engachaza bafowethu, ngiyachaza kushona ilanga, kodwa bafowethu ngifuna nje ukunikhanyisela ukuthi lempilo bafowethu engiphilayo uma ungibona ngihamba lapha kude, ngicela ukuthi ungezwe ngomuntu ekutshela ngendaba. Thola ithuba uma ungibone kabi mhlambe noma ube nenhlanhla ungibona noma ngethi uphethole egalaji, thola ithuba usondele eduzane, ngiyakwamukela ngenhlonipho, ngikuxhawule, ngikumukele ngesandla intofontofo ngoba ngiyabathanda abantu, kodwa empeleni ngiphilisa ngenyamazana. Nemali enginayo angikwazi ukidla kahle ngoba ngidla ngiqalaza njengenyamazana. Konke lapho engihamba khona kufanele ngihlale ngiqaphile ukuthi abantu abezukungigijimisa ni, hayi ngoba ngigijimisa ngoba belwa, kodwa bengigijimisa bengithanda, kodwa lokho ngithanda kwabo kugcina sekungihlukumeza. Nakho lokho ngiyakwamukela bafowethu, akuyona into embi, ngiyakwamukela. Qhubekani ningihlukumeze bafowethu, ningihlukumeze vele iyona into engangidalelwe yona, nami ngakucela uNkulunkulu. Kodwa bafowethu kwesinye isikhathi ngifuna nazi ukuthi ngiyeke ngihlale ngingedwa ngijule ngize ngifikelwe izinyembezi, ngikhale ngize ngisho ngithi uNkulunkulu kube wawuyibeka izinto unemphumela yazo nekusasa lazo. Ngangiyokhetha mina ukuba insizwa nje isebenzile emayini, ngingene ekuseni emsebenzini ngiphume ntambama, ngiyazi ukuthi ngiqedile ngokusebenza ntambama ngihamba ngiyobona umndeni wami mangifuna ukuya edolobheni nenkululeko konke engiyifunayo. Ngangize ngukhetha umculo ngempela bafowethu kunzima lesimo engiyisona. Abafowethu ngoba singabaculi sihlukahlukene nangokudala kwethu, bakhona abaculi abadalwe ngendlela ukuthi bayakwazi ukungena phakathi kwabantu bengabanaki, uyabona. Lawo baculi bayakwazi ukushintsha into bethi umuntu ofana nami bethi uyayitshela. Uma sufika futhi kubantu kuphazamiseka imicimbi yabantu, intombi zibhimbi ingoma esigcawini kuma imicimbi yabantu bese kuthiwa ubufuna ukuzobukwa. So bafowethu kuningi bafowethu engigcina ngakwenzi, ngithanda ukwenza ngenxa ukuthi ngicabangela imlomo yabantu ngoba abantu bakhuluma ngendlela engafani futhi bacabanga ngendlela engafani. Hayi selibekile igcokama, ake sizwe manje ukuhlangana kweGcokama nokungena walo emculweni ukuthi igcokama lingene kanjani, ukuhlangana kwalo noSimphiwe umfo wamasondo. Ake sizwe umfo wamasondo echaza ngokuhlangana kwabo bobabili ngoba ziningi izinto ezisizwa ngabantu nanokuthi igcokama lihlangane kanjani noSimphiwe wamasondo. Okunye futhi esingathanda ukubalula ukuthi uMthandeni siyamazi esashaya umculo wamaskandi, ingoma yayithi ukhalo lwami.
nenye ayishayeli kancane enkosazane le yathi mayishaya kwathiwa ingoma yebhova. Ngiyakhumbula lapho ngangisesemakhaya uma ishaya umthandeni lengoma lena kwathiwa ingoma yebhova lena igcokama lingakaveli kubantu kahle. Ikakhulukazi ngalesa sikhathi ngingena istudio 2009 ngiqala ukucula. Okuyilapho engaqopha khona ingoma eyaphuma ngendlela engekho emthethweni. Iyayithi kancane kancane enkosazana awudlule lapha. Yayimnandi leyo ngoma ngoba yabajabulisa abantu nabantu abaningi baba nayo emafonini umhlaba wonke jikelele. Yize noma kwangiphatha kabuhlungu ukuthi ngithole isibhalwe ngenye indlela emafonini ingabhalwe ngegama lami. Lokho akunginikanga ukuthula emphefumulweni wami ngoba yayibhalwe igama lomuntu engangimsupporta futhi ngimthanda kakhulu emculweni. Angangikwazi ukuthi ngingacomplaina uma bethi ngiyakhe umfowabo kumama. Kodwa-ke sekadlulise lokho ngoba abanye sebeyazi labanye futhi sebazokwazi ukuthi ingoma kaMthandeni le umaskandi othanda ukuba yihouse ethi kancane kancane inkosazane. Kancane inkosazane awudlulelana. Ngibeka amagama mathathuta. Kancane inkosazane awudlulelana. Kancane kancane kancane. Ngibeka amagama mathathuta. Ake sizwe uSimpho Masondo sithathe sibeke ukuthi ukuhlala wakhe neGcokama kuhamba kufikiphi. Ukhuluma uSimpho Masondo indabuka phansi emdlejeni baye bethi kwelengezwe. Nami ake ngisikile ijika la inhloso ukuthi umthandeni ke sihlangane naye eminyakeni edlule nje semningana khona mangasakhumbula unyaka kahle. Ngangivakashe eThekwini eMlazi. Ngivakashela ubhuti Masheshisa nginesizo ukuthi uMasheshisa semdlejeni umfakazi asovamile ubhuti wethu nje endaweni. Ngangivakashela yena ukuthi mangifika lapha na ke ngafika eKazantamba mangapho 3 babehlele endlini ehleli nenze insizwa ke bamuthi ibiza insizwa mhlawumbe ukuthi inyama bayibhuzela umadrinks lawo. Ukuthi ngifike nami lapha ngimvakashela ngifike ngihlala lapha phansi. Mana kade ngihleli ke lapha na kushuthi bese ngiyibona ke lensizwa lena ekuzi insizwa lena eyinakile nje lokilo ngilungisa igwama ama leather maroon mangikhuluma iqiniso noma ngasakhumbula kahle. Ukuthi masiqhubeka ke lapha nalapha kuhlala sibingelana nani sesiqhubeka isikhathi sesihleli bese ubhuti Masheshisa Mthandeni umphathi wamagudla ke lo uma utalk uSimpho Masondo umphathi wamagudla uyena ke lo bese ethi Nyambosa indoda lendoda iyahlanganisa na iyacula. Ngiyafisa ukuthi ngiyilanga uyizwe ukuthi yena isho kanjani. Kusho ukuthi vele athi I know uMthandeni awuvela ucule ndoda. Ivele iqopha ingoma kuMthandeni ngesimo esasenzeka lapho sokujabula. Abambe lapho wayenomkhupho ukuthi ngalezi zakade vele bambe la. Yavela asho manish. Ngivele ngikhumbuza iqhawe lami ke. Ngangade ngalezo khathi lezo ngilahlelwe iqhawe lami umlandela kaMgqume nomkhulu.
Ngisho vela ngikhumbuza iqhawe lami bese ngisho ngithi mne ngisenazo lo mfana uyasho lo. Ngikhumbuza ibhova mina ngiyamthatha lo mfana lo. Hayi usebekile ke umfo wamasondo siyamuzwa. Umfo wamasondo umazi kakhulu umthandeni. Umazi kakhulu kunathi. Umazi umthandeni engena emculweni osu professional olo singathi nje from activist. Umasondo umazi suka lapho umthandeni ngoba ewumthandeni lo ozogqiba nge27. Ake sizwe ke futhi ukuthi umasondo enye into umthandeni amazi ngayo iyiphi ngoba umthandeni ubukeka njengomuntu abanye bathi umthandeni ukuthi umfo wamasondo umazi kangcono. Ayisiphinde sizwe umfo wamasondo ukuthi uthini ngokwazi kwakhe umthandeni nokwenza into yakhe ihlezi iphumelela eyaphambili. Ake sizwe umfo wamasondo esichazela ngomthandeni. Umthandeni ongabe yiphi into akholwa wenza lento akholwa uya kana ndaba wena ukuthi wena ufuna ukumenza lento angayithandi yena ngenxa ukuthi mhlawumbe ufuna ukujabulisa yena wenza lento akholwa ngisho wena ungayibuka ngathi umbhedo kodwa yena into emsizini nemkhulisile nalento ukuthi ungahambi mhlawumbe ukuthola kunabantu abanamandla abanemali nana gcina hamba usinekela bonke abantu la uncenga bonke abantu la ngenxa ukuthi ufuna ukubajabulisa ugcina wenza into ongayifuni bakwenza izinto ongayifuni akayena umuntu onjalo into mayengayifuni akayifuni mayayithanda uyayithanda ikholwa entweni eyiphumuleni wakhe nasemqondweni wakhe ingakho ekhule kangaka. Hayi usebekile umfo wamasondo manje ake sizwe igcokama futhi silandele negcokama ke sizwe ukuthi mthandeni wena ufisa abantu bemhloniphe kanjani nokuthi umculo nje jikelele bewuhloniphe kanjani abantu ngoba manje abalandeli sebekhuluma nongoba yini ngabaculi abanye bababeka kabi empeleni nje akusekho lokuthi umculo ehlonipheke emphakathini. Ake sizwe igcokama likhuluma futhi lapho liphawula ngodaba kanjalo ukuthi lithini igcokama ngalolo daba. Yebo ngaphambi bangidlame ngifike lapho ngaqala lapha ngithi yawo balandeli bami balengoma yangifisa ukufa nginganazi ngiyafisa ukuthi nginibone nginibambe ngesandla sami. Le ngoma yami ke ikhomba ukuthi nginothando kakhulu lwabantu njengoba ngiculela bona. Kodwa ke ngokuphila noma ngempilo siyacela sihlangabezana nezinkinga ngoba ukucula lokho kuya kusenza ukuphakamise usukuphakanyiswa uNkulunkulu kahle kahle empeleni. Abantu bangaba kaNkulunkulu uma uhlonipha abantu uhlonipha uNkulunkulu uqola ngoba uhlonipha imvelo kaNkulunkulu. Engakusho ngithi abantu manje noma abalandeli bomculo ikakhulukazi wethu namaskandi ngizokusho lokho abasasihloniphi noma abasawuhlonipha umculo njengakuqala uyabona abasihloniphi njengamaciko noma njengabantu ababaduduzayo nabajabulisayo ngengoma. Lokhu kungenza ngaze ngagcina ngathatha isinqumo sokuthi angisezukwazi ukushutha noma kanjani noma kuphi noma ngasiphi isikhathi kodwa ngizoshutha khona nabantu kodwa kuzoba nemigomo nemibandela ngoba ukushutha ke ugcine khona sekuthatha sekuhlambalaza kwesinye isikhathi. Hayi usebekile futhi umfo wamanqele siyamuzwa uthi hayi abantu ucela behloniphe abaculi ucela behloniphe amaciko akayikhulumeli yena ukhulumela nje umculo wonke ukuthi behloniphe abalandeli kakhulu bese kuba ukuthi ukuhlangana kwabo nje behlangana emakethe bexhasana ke phambili bephilelana kube kuhle. Umthandeni nami ngiyambona umuntu ophila nabantu ozonayo nabantu kuye kube ukuthi ke nathi singabantu kumele sehlukanise phela ukuthi nama levels awasafani. Umthandeni usekwelinye izinga ngeke samthatha njengomfana okhulele emdletsheni umfana okhulele emakhaya ngeke kusafana nalokho ukuthi umthandeni masedephini sesohlala simbona njalo umthandeni edephini mase emashop umthandeni sombona masinomncwabo sombona umthandeni osekwelinye izinga uzoze emncwabeni simnika izinga lakhe uzoya emashop simnika izinga lakhe yizinga lakhe ahlihlela umkhulumelayo akusiye oyikhulumelayo. Okay bafowethu sesilivala uhlelo sesigoqa sothanda ukudonsa manje insizwa abathu masheshisa umfo kaMdletshe uzokhulumela isizwe sangakubo ephinde ekhulumele insizwa futhi ngoba phela umthandeni uyinsizwa bafowethu ngeke sikufihle lokho siyakwazi sonke uyinsizwa nje umfana osemncane ukhulele khona ngapha eMdletsheni ake sidonsa umasheshisa ngesimuzwe ukuthi uthini ngeGcokama Elisha nokuthi bathini njengesizwe saseMdletsheni ngeGcokama. Ngabingelele
umhlaba wonke, ebingelele izizwe zonke, ebingelela amakhosi onke, ebingelela abaholi bezepolitiki, inhlangano zonke ezikhona. Lona-ke okhulumayo umasheshisa umfokazi ovamile, abaningi bamazi endaweni eseThekwini ngenxa yemisebenzi yakhe-ke eduma umhlaba wonke. Umuntu uthi akazokhuluma la esizweni sabadletshe njengoba abasindazi bazi bonke ukuthi umfana umthandeni igcokama Elisha Manqele umfana osuka la esizweni sakithi eMdletsheni. Ngizofika ngikhulumela isizwe bese ngikhulumela insizwa ngoba ngiyinsizwe engashodi indawo nje iqondile. Nasesizweni futhi nginalungelo lokungena njengomholi wesizwe. Cha badletshe umuntu akabonga ukuba neqhawe njengomthandeni kwelakithi. Bawushilo kumlando bawukhuluma bawuqedo amasondo nabo umthandeni. Mina okwami ukuthi esizweni sakithi angidlulise okukhulu ukujabula ukuthi sibe nomfana ofana nomthandeni oliciko eliphumelelayo, oliciko elingayikhohlwa indawo yakubo uma liphumelela liya phambili, oliciko elingabalibala abantu bakubo, oliciko elingahluleki ukuzehlisa sihloniphe abantu bakubo. Umfana ohlonipha insizwa zonke zakwela kubo, umfana ohlonipha umama, ohlonipha intombi, umfana ozethembayo. Sithi-ke singabadletshe ezizweni sasemdletsheni, asikubonge lokhu kuduyaza. Sibonga kakhulu kunina Red Nation, sibonga kakhulu kunina abalandeli bakaMaskandi, sibonga kakhulu kunina basakazi bey'nhlelo zonke ey'khona enithi mangabe umfana esekhiphile bese niwusabalalisa umculo wakhe, ukuze kube ukuthi nanoma yimuphi umlayezo awudlulisayo ufinyelela ufela ufike khona, ngoba zonke ingoma zakhe uma ngabe seyikhiphile umlayezo wakhona uyubona ukuthi noma abantu bethatha isinqumo sokwenza into embi, kodwa uma selalela umlayezo lapho eshintsha isinqumo, ngoba ayikho ingoma yeGcokama Elisha engenawo umlayezo. Siyisizwe semdletsheni siyayiqhenya-ke ngomthandeni kakhulu, siyiqhenya ngonini uMashandu owasilethela leli ciko lakwelakithi. Sithi-ke kubo bonke abantu nezizwe zonke namakhosi onke namhlanje kufuna azi ukuthi kuye kusilimaze emoyeni uma uthola ukuthi sesizwa sekuthiwa umthandeni kwelakuba akathandwa umuntu, kwelakuba akana support umuntu, kwelakubo la kwelakithi eMdletsheni umthandeni siyiqhenya kakhulu ngaye. Simthanda ongaphe kwegama ukuthanda, sizinsizwa, siwubuholi bezwe, siwubuholi beyigodi ngokuhlukahlukana. Akekho umuntu othi umthandela akamthandi, ngoba noma omunye ethi ngizumculo kabani ongijabulisa, kodwa uma ngabe sekhuluma ngomthandeni bese shintshe ethi phela wakithi umthandeni. So-ke siyisizwe sasemdletsheni siyakujabulela kakhulu lokho. Ngithi ngibongele insizwa zasemdletsheni neyithola ithuba lokuthi iciko lasemdletsheni mangabe libhizi lenza lo msebenzi walo we-DVD lingayikhohlwa ukuthi lisuka kuphi. Kuseyingxenye yenhlonipho ekhonjwa umthandeni mayihlonipha insizwa zakubo lokho ukuthi ebuye eze la ekhaya einsizweni zakubo. Ngiyanibongela-ke insizwa zasemdletsheni ukuthi nibe neciko elifana naleli. Siyafisa-ke nalezi insizwa ezithi mayichukuluza zithi umthandeni this, umthandeni that, zisho into engesiyona, umthandeni akathandwa kwelakubo, umthandeni anamasapota kwakubo, ukuthi aziyeke lento. Iyasihlukumeza-ke thina njengensizwa zasemdletsheni ukuthi uthola ukuthi umthandeni uthiwa uhujiwe kuphi, ubeshawa kuphi, kushiwo into engamampunge, ngoba uma ngabe sekufana si-act okanye thina silandelele lokho sithola iqiniso umthandeni amanga kwenziwanga lokho, kodwa susekusilimazile ngoba uma ngahle kuthiwe-ke sesiyalwa thina kuba muncu kunombani. So-ke ngenxa yenhlonipho-ke sigcina sikhuzwe kuye futhi lo mthandeni. Iy'nsizwa zisho ukuthi no, akiwe phela uma umthandeni ehujiwe emabhida asiye khona phela sibone ukuthi kwenziwa njani. Ngesho ukuthi uyafika umthandeni ethi cha angihutshwanga umuntu emabhidi, kunalokho kwacela uxolo ukuthi ngabe usavela ngoba phela inkinga abalandeli abagcwelele bazohamba futhi neGcokama Elisha. Nokwenzeka ngempela futhi kuwesike mina ngoba ngisuke ngikhona kwezinye indawo ngibuka ukuthi amaphepha mayesezobhala into ezifana nalezi esiqhathe nabantu akukho kahle. Ngiyayifisela-ke intatheli
ngiyabafisela abasakazi ukuthi bekhuluma okuyikhona bebhala okuyikho ababhalayo ngeciko lakithi ngoba kuyasithinta sizinsizwa semdletsheni uma sekuthiwa umfana wakithi ubehutshwa kuphi ngeke sikuvumeke lokho-ke angisabisi kepha ngithi angidlulisi isiyalo ukuthi nanoma yikuphi funa nazi umthandeni unesupport yeyinsizwa zakubo emdletsheni ngithi-ke ngikhuleke nje kungabafana bengezo ongeke ubathinte uma ngabe kuwukuthi umthandeni uthi usumonile ngeke ubavimbe angithandi ukuthi sihlukumezeke sizizwa zasemdletsheni kudlalwe ngeciko lethu umthandeni namanje siyakugcizelela lokho ukuthi okusukela namhlanje ngoba niqala ukubona le DVD yakhe yokuqala uthatheni kube isithombe esihle lesi ukuthi siyaqinisekisa njengensizwa zesigodi nensizwa zesizwe sasemdletsheni sizonke ukuthi asithandi ngaye uma ngabe-ke wena ufuna ukubona ukuthi kanti ikhona ninsizwa emdletsheni qhubeka-ke wenze kanjalo kodwa ngesingethu asifisi kufike kulokho ngithi-ke futhi-ke ngoba nisapota umculo ngokuhlukahlukana akusho ukuthi uma ungasemdletsheni uthanda omunye umculi usuvimbeleke iciko lakithi alivimbe muntu hayi bafowethu selikhulumile igcokama wakhuluma uSimphiwe Masondo wakhuluma umasheshisi umfoka Mdletshe ngicabanga ukuthi namhlanje nothokozela kakhulu futhi eMNTV nijabulele futhi nokubuka umlando omncane ngeGcokama Elisha nangezinto azenzile emculweni ake sidonse manje lapho igcokama lidonsa khona ulife kuvuma ungizi umfoka Mchunu intambo ikhala bukhoma insizwa ibuka kuhloko inkundla ngiyethemba ukuthi ngizojabulela lo music video yeGcokama Elisha lishaya khona ulive ujabule insizwa nawe uzojabulela ekhaya ungakhohlwa phela mfowethu ungakhohlwa nawe dadewethu ukusubscribe lapho ulike ucommente futhi usho lapho esinamaphutha khona sokuthatha lokho sikulungise siyafisa ukuthi iMNTV channel iqhubeke iye phambili ngolunye usuku sizohlangana naleGcokama Elisha sihlale phansi sikhulume sizohlangana nabaculi abahlukahlukene sihlale phansi sikhulume namhlanje thokozela naleGcokama Elisha thokozela nawo live siyabonga